ingoma ese albumini eyodwa khona ingoma ethi bengithi ngiyambingelela ungibheke emehlweni wavela wakhala lo mama ungibangela isono isengomeni album eyodwa kuleya yango 2019 bese ngibuya la kule ethi bayiziba into enhle lethi bayiziba into enhle bese kuba ilethi awushayela kancane lapha ngeke ngilofeke lapho ngiphathele umkhuhlane awukathi ushaya nje lele yanti abantu walenda wo banomona ngempela na yanti abantu walenda wo banomona ngempela na bayiziba into enhle banabo kubikodwa bayiziba into enhle naze nathwala umona ungana ninamthalo ivalo bahlonishwa abo ukuthi basekhundleni ezithile understand so ngiyacela ukuthi mangabe becela mhlambe becelela somebody ababheke na ukuthi bacela ukuthi ngicela nangumanqele ukuthi ngicela ningifakele nangumanqele ababheke ukuthi uMaskandi ubenefitani kulo nto leyo so I'm sorry ukusho kanjena ngiyacabanga ukuthi ama genre akhona la eSouth Africa athatheka serious uMaskandi wethu kuphela ukuthi thina kufanele kusuka umuntu ocula igospel ethi sacela ningifakele nazi izibi zami yabona ngicela ngisacela lezi lo doti lo ukuthi nani numpintshise lapha bazi kahle ukuthi when it comes to a gospel angeke igospel uthathe umuntu obhimbayo ngeke igospel ithathe umuntu hip hop but there are so many artists we hip hop but ngeke hip hop nangelilodi ilanga bethatha umuntu obhedayo bomfaka lapho ngani na uMaskandi wethu siyawuthanda sifuna ukuthi udevelop ukhulu yephambili ngani na lapha emcimbini kaMaskandi kuyenzeka ukuthi kube khona umuntu omusha othi namhlanje ake ngihambe ngiyolalela ngiyobuka uMaskandi lento ekuthiwa uMaskandi ngifuna ukuyozwa ukuthi kwenzakalani understand mabefika lapha nayi please lapha lokuzeni stage nathi ngiyaxolisa ukusho njalo kodwa ke isikhuluma iqiniso singaqamba manga it's painful yes khona kuyozwakala ngathi nginomona but anginawo umona but iqiniso lithini bakhona abanye abatwana abazamayo futhi ngokuyimisela yabo kukhona umfana nje omncane bathi bani uZondi khona intwana ethi uZondi leya intwana le is very good artist uma ungalalela ingoma zakhe naye ube nebhadi lokuthi kuphuma ingoma eyodwa noma embili kodwa uma ubhekela ingoma ubuyele kwi-album yakhe uZondi ungene lapha ku YouTube ubheke ingoma zakhe lo mfana is 100% awufana noSmith uburadwe work uyabo so khathi ke cindezeleka ke umuntu ofana noBhuti uXolani Mcineka uyena ofanele ebone ukuthi man ake ngizingele leli talent alikwazi ukuthi lingashona phansi yabo isibonelo nje uyabona umuntu ofana ubaba ucela zimniki lo baba loyana since nje kwathi qho akaze ngizokuthiwa uperforma kuphi yabo but lokho kubhlungu ngoba ubaba usekhona endimini namanje uyaqhubeka and hayi ukuthi into yakhe akayenzi kahle just ukuthi akekho istandard lesi yabo sabatwana laba abasha lapho kodwa uyaqhubeka uyazama okudinga ukuthi obhuti noma abahlonishwa beyikhuthaze le nto leya bengamkhumbule esengasekho ngoba ontanga yakhe noma afika nawo emculweni basasebenza namanje umgubhe kuyenzeka umgubhe ebizwe emcimbini kodwa umuntu ofana nocela zimnike asimtholi understand ngiye kwabanye abaculo abaningi sengikhulumela nje umuntu ofana nocela zimnike ungaze kuqhamuke ekhunjulwe ngoba nakho esefile noma engasekho emhlabeni xolisa ukuthi esefile so bakhona baningi nje abantu abafana noMabutho abantu abafana baningi kakhulu naye lo wakithi naye becindezeleke kakhulu mhlambe kungenzeka ukuthi akacindezelekile mhlambe abamnakile mhlambe umhlonishwa noma umuntu ophethe umcimbi thizeni ebengakamnaki noma yena ibhadi lakhe ukuthi nje akakhumbuleki ngesikhathi but siyacela goBhuti uXolani Mcineka ukuthi beyibheke into enjengalezo sicele goBhuti uGay Ngcobo kanye nabanye yabo kodwa ngiyacabanga ukuthi mangingabheka lapha esayidini kaGay angisho ukuthi ngiyamsupporta noma ngihamba naye uyazi lapha kulomcimbi kaBhuti uGay noma bathini umbuso wamaciko
uthi noma usele laphana ujabule nawe ukuthi hawu madoda abafowethu bawasebenza because ifana nani lento ufana noma nise egroundini mfowethu nidlala laphana ubukela igame idlala uyabona ukuthi ngiyafisa ukuyodlala khona kodwa manje kuzophuma bani yabo so ubhuti uGay uyibambe ngendlela right ngiyabonga siyabonga